the truth doesn't mind being criticized, but lies hates being questioned. Ababathi angibuye ngizodumisa inkosi. Okwaqala umbuzo engizoba nayo inkosi kabani leyo and itshene bani ukuthi ifuna ukudunyiswa leyo nkosi leyo. Ibuyaphi yona le concept yokudumisa inkosi leyo. Siyithatha aphi? Yonke into ethi mangabe ishukumiswa mangabe umlandeli wayo uzwe ucasuka ukuthi thuka umuntu phuma kuleyo nto leyo baleka ngenyawo zombili okwasho omunye ehlabelela umculo wegospel ngoba leyo nto le it's a sign ukuthi it's a cult. Yonke into ethi it's noma ngabe it's a political party or it's a religious movement, if ever something is questioned and then ufikelwa ukucasuka uthi angithuka umuntu lo muntu ngabe useduze ngabe umshaya ngempama, no i-cult leyo nto leyo phuma kuyona nje. Into eyiqiniso uma uyilandela mangabe iyahlaselwa angithi uyayazi ukuthi iqiniso awunyakazi uyathula uphola ukuthi no izosiveza yona ubuqiniso bayo. So once into ihlaselwa bese ivusa ama emotions kuwe leyo nto le ikuthumbile wena uya captured kwisigqila sayo.